kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa. Siyanamukela kuSolo Moya TV nomkhuluma Zuko ichannel eza nezihloko ezijulile sijulile ke isihloko sanamhlanje siyabonga ukuthi niya subscribe niya share niya like sayibona ichannel iyakhula sicela niqhubeke njalo and futhi namhlanje futhi sihleli sipanels bathathu la sizoqhubeka ngesihloko lesi besikhulume ngaso ngaphambili abalozi namakhosi namhlanje sokhuluma ngento ejulile into edida eyindida mkhulu ngiyakuzwa mkhulu uyayithinta le ndaba kodwa ngiyacabanga ukuthi noma sikhuluma ngayo namhlanje isazovela kaningi izozama ukuthi ihlaziwe ngendlela ezihlukile ngikhuluma ngani ngikhuluma ngenzuza noma inzuzo nobukhosi itopic ejulile eneyingcazelo eziningi zabantu kodwa sizozama ukuthi namhlanje siyenze lula namhlanje sihamba nomfowethu uSichaba mkhulu ngizocela ukuthi ubulise abalandeli beSolo Moya TV ucela abantu ba-subscribe ba-share ba-like ukwenzela ukuthi le channel ihlale ikhule noma ikhule ikhule njalo and then uke ukhulume ngalesihloko esiyindida wonke umuntu akekho umuntu ongenanzuza akekho umuntu ongakhulumi ngayo wonke umuntu icacisa ngendlela akaziyo usivezele mkhulu ukuthi kule mimoya bathini ngento enobukhosi nenzuza ngoba ngiyacabanga ukuthi lento izothanda ukumatana nalesihloko sibe naso samakhosi nabalozi so mkhulu ngicela ubulise emakhaya introduce itopic yanamhlanje and then nawe mfethu sizocela ucontribute noma ufake nawo ukuthizo ngapha ngokwemibuzo kodwa mkhulu ngithatha indaba ngizilahlela kubo siyabingelela nathi nifuna siqhubeke nejazi elimnyama yebo nathi nina nifuna siqhubeke ngejazi elimnyama ngicabanga ukuthi nakubalozi ungenile lombalo omnyama noma singashonga ukuthi lijazi elimnyama kodwa nakuba balozi ungenile lombalo njani omnyama wejazi elimnyama yebo abalozi sibabantu anise namangoni nalapha sinawo amakhosi nani nenzuzo mhlambe kuyongena namajaji ngoba awela ngaphansi kwe protection yalenzuzo noma yalomcebo mangithi umcebo abantu bayawuthanda umcebo bazoceba manje siyabingelela kuSolo Moya TV siyobingelela kubo bonke enhla nasezantsi sibingelela kumagumbi amanomhlaba siyabingelela kubo bonke ababukela iSolo Moya TV sicela ukuthi baqhubeke njalo ba-subscribe ba-share ba-like ba-comment ngoba sithinta ihloko abake bakhulume ngazo abantu kuyikuthi basuke bengayijuleli noma bangangena emoyeni angibazi ke noma basuke besemoyeni noma basuke besenyameni beyikhulumela ngolwazi abaligugulayo thina la endlini asigugule asingene kuma research siyo research ngoba masinga research sosuke sidideke emakhanda ngoba abantu bayikhulumela into zabo omunye uyikhandela inzuza omunye uyiphiwe omunye uyenze lokho nalokho kodwa ke ayikho inkinga sizothinta nje bese siyajula sacela ukunika umfowethu la naye athi ukusichaza kancane bese sikwazi ukwedlulela phambili amen ngithi ubonga mkhulu ngithuba usipha ukuthi sihlane nawe namhlanje lesihloko lesisihlupha abantu abaningi kakhulu manje nami ngithatha ithuba ukuthi ngibe khona la ekhaya ngize ngizofunda ukuthile so ngiyabonga ukuthi ngiphi ithuba nje ukuthi ngizomjoyina bafethu amen okay siyabonga kakhulu bafethu sizoqhubekela phambili ke inzuza unesibongo sakwanzuza ngapha kwaZulu kunesibongo sakwanzuza njengoba kunesibongo sakwanzuza ngoba silapha kithi eSouth Africa angeke ubabona abantu besuka koGoli ko Cape Town kuphi ko Nigeria kuphi bethi bazokwenza inzuza la
Ungababona na abantu besuka kuphi kogoli beshone eNatal bathi bayokwenza ini inzuza noma inzuzo le eNatal bethi siyokwenza umoya wenzuza ngoba eKZN kunesibongo sakwanzuza bayasuka abasuki nakubesuthu sinabo mndawe mtawunge angithi uyayizwa lento lento ukuthi lezi zinto lezi kufanele ukuthi kwesibeke emqondweni siyisebenzise ngokuqonda noma ngokukhula la emqondweni siyibuke lento siyihlaziye bese siyibheka kunesizwe sabalozi kunesizwe samandawe kuphi koMozambique kuphi koZimbabwe kuphi koZambia Uganda kuphi kunezizwe ngokuhluka kwazo kodwa ngeke uzubabone sinesizwe samaZulu le Natal bebuya bethi kuze silungise imoya yezulu kufanele ukuthi uye eNatal uke wezwa wena kuthiwa kusuka abantu boNigeria bethi bazolungisa imimoya yezulu kwaZulu kufanele siyiqondeke lento yenzuzo nazo zonke lezi zinto sizokhuluma ngobukhosi benzuza sizokhuluma ngenzuza sizokhuluma ngobukhosi benzuza yini inzuza isipho noma inzuza iyinzuzo emva kwezigaba ozihambile wena isigaba sokugcina sokuzuza okuthile isigaba sokugcina sokuzuza okuthile zuza inzuza angithi uyawezwa lamagama la akutshena ngokusobala ukuthi uyazuza uke wazuza ungazosebenza cha angeke uzuze unjani ungasebenzanga kufanele ukuthi usebenze bese uyazuza sibuye ke size ebukhosini ubukhosi akaze kwalanjwa ebukhosini ingakho bekungafuneki ukuthi ingane yasebukhosini igane kwaNdlwana bayazi ke abasebukhosini bayazi futhi abakithi kwaZulu angeke ngize ngisho ukuthi abanye abazi ngoba size sahlukana kanjena nje sihlukaniswa izimo zani zempilo noma ngesikompilo sihlukaniswa yisikompilo okuyilona elifike lasihlukanisa phakathi kodwa awukwazi ukuzuza ungasebenzanga ebukhosini akulanjwe ebukhosini ingane yasebukhosini ayikwazi ukugana kwaNdlwana yini edala ukuthi ngayo ukugana kwaNdlwana okokuqala lo muntu ngeke akwazi ukuyondla okokuqala lokho ngeke akwazi ukuyondla 2 ifika nemimoya yabantu abadimandayo izosuke bese lo wesifazane afika liphathi kini kodwa kube kuwindoda ngoba uhamba nani namakhosi ileyo nto edala ukuthi ingane yasebukhosini ingagani kuphi kwaNdlwana nakho ke lengane isigane kwaNdlwana isiyafika lapana isiyaphakama uyovuma wena ukuthi lezi zinto ezakwaZondi ube ingane yakwaZondi igane kwaMazibuko uyokuvuma wena ukuthi lezi zinto ezakaZondi cha ngeke uzukuvume pho manje kungani abasebukhosini bengaganani namakhosi amanye kufanele baganane phela laba bantu ngoba banomoya onjani owodwa onamandla othe wawolingane noma ngeke afane kodwa banamandla kanjani alinganayo uma ke kuzokhulunywa ngenzuzo kukhulunywa ngokufa kukhulunywa ngosomandla kukhulunywa ngobuhlakani kukhulunywa ngomcebo ukufa osomandla ubuhlakani umcebo ukhulunywa ngalezo zinto makhulunywa ngenzuza ukhulunywa ngenzuzo iyona nzuza ke leyo
iyona nzuza leyo ngoba ngeke uzuze ungahlakaniphile ngoba lezi zinto zingafika nje kuwe kwenzela umzekelo zifike kuwe ungazihlakaniphele ngeke uzazi ukuthi uyithatha kubani ngeke ufune ukwazi ukuthi wena ungubani uzaleke kanjani mazokhuluma ngobuhlakani nenhlakanipho uma uzophiwa ngokukamoya kufanele ukuthi uhlakaniphe la engqondweni ukuze uzokwazi ukwenzani ukuzuza ngoba uma uphiwe ngokukamoya unenzuza hlala mawuphiwe nje ngokukamoya unenzuza ngoba kuzohamba izigaba ugcina wenzani uzuza uceba bese bethi njani uthwele kanti uthwele inkinga ukuthi uphiwe le yanto yalomoya inzuzo ubukhosi bekuthiwa ke kudala ngoba bekunezimpi ubukhosi ububulwela ububulala inkosi kuze ube inkosi nakhona kuze kwenza umzekelo ngoShaka kuthiwa wabulala uhlanya angilwazi lwaphi lokamthethwa noma lobuphi noma lokwaZwide wabulala lona ukuze abekwe njengenkosi ngoba yena okwazi ukuba nobuhlakani bokuyonqoba lo yamuntu wasenikwani wanika ubukhosi okusho ukuthi wazuza ngani ngobuhlakani nempi ukufa ngitheni mina kunokufa kunosomandla kunobuhlakani nomcebo okusho ukuthi kuyinzuza kukhona ukufa kukhona ukuhlakanipha ukuthi wena uphiwe kanjani la emqondweni uhlakaniphe kangakanani uvulekile nemqondweni wakho kube usomandla kunezinto eziyodinga ukuthi usebenzise ini amandla ukuze ukwazi ukuyizuza ngoba ukuzuza ukuthola into ezokuphilisa sebetha hayi bazibuko mina ngiphuphe inyosi uju yebo umcebo wesikhashana lo ngoba ufika ngezigaba zonyaka noma ngamasizini inyosi ngeke uyithole ehlobo uyothola amaqhumlili uyithola ebusika lapha sayivuthwe khona angithi uyangithola mawuzoyiqondisa lento le yebo kungumcebo kuhlukene ubisi umcebo amakhekhe umcebo inyosi umcebo kuningi imali oluhlweza umcebo owahlweza ke ukutshela ngokusobala ukuthi umcebo wempilo yakho yonke oyofika ngezigaba zawo inzuzo leyo ungahambi kakhulu bafowethu nani kweniphawula mkhulu yeah ozakwethu abaningi ngiyacabanga nababukeli emakhaya mhlambe njengoba bekulandela bakulandela ngoba sebelandele abanye ozakwethu kulendlela noma kulegaba zabelaphi bendabuko uma bekhuluma ngenzuza ke kuzwakala ngathi isimo thizeni emuntwini ukugula okuthize komoya kuye kwehluke kunezinye inhlobo mhlawumbe ithunywa ukuthwasa umndawu umnguni esixhoseni khona insimbi emhlophe noma icamaku amapedi anamalopho njalo abanye uzobezwa besho ukuthi cha ngesinye isikhathi uyakwazi ukuthi uyolungisa lo moya wakho omnguni ngoba kuhlushwa isimo sentwaso kodwa kutholakala ukuthi cha lesi simo sengulo senzuza asikakathinto kuzokutholakala ukuthi umuntu noma sekephumile ahamba athwase noma ahamba elungisa ithunya zakhe kodwa abe engekawulungisi lona umoya ngoba wena njengoba ukhuluma ngenzuzo ngesimo somnotho abanye inzuzo abayazi ngokugula noma bathi cha dala abantu benzuzo kwabantu bethwasa ngaphansi kwamanzi kodwa manje ngoba izimo sezishintshile akusekho umuntu okwazi ukuthwasiswa phansi kwamanzi ingakho abantu abaningi abanale ngulo noma lo hlobo lengulo abalapheki ngoba bambalwa abantu okokuqala abanalo moya lo
okwesibili abantu abakwazi ukulapha lo moya nabo bambala bakhethiwe bekuyithiwe futhi abantu abaningi abathanda ukuclaim ukuthi banayo lento le abanayo uyabona abantu abanayo lento abantu abathizeni bengicela singene ngaleyo ndlela lesimo sokuthi njengoba kuyisolo moya izinto zomoya sizoyilungisa kulesi simo somoya ukuthi ngabe ukhona umuntu oba nomoya wenzuza and mangabe ukhona sibona ngani ukuthi ngaphambi ukuthi sizobuya ukuthi mhlambe mangabe umuntu unalesimo salomoya lo ngabe ukulashwa kanjani ngizobuza lokho ukhona umbuzo engizobuya kuwo kule ndaba yomcebo ngizocela unike ithuba mhlambe umfethu maseke ebuzile emva kokuthi uphendulele ngizocela ukuthi ngiphinde kuye kule ndaba yomcebo nenzuzo ngiphonsa kuyintamba akwesibuye lapha ke anduba sizonika umfowethu la ithuba naye uyabona umuntu onenzuza noma onenzuzo uthinta into yenzeke engenayo yena uphethe isandla sokuzuza uphethe isandla senzuza uphethe isandla sokuzuzisa uma unenzuza unenzuzo ungaba isangoma samanzi mangithi isangoma samanzi ingoma yasemanzini kuvunguza ulwandle luhamba namagagasi angithi angeke abe khona amagagasi umoya unjani ungekho angeke abe khona amagagasi umoya unjani ungekho isangoma samanzi ingoma yani yamanzi uphinde ube isangoma sezulu lokho abakubiza ngezanusi zezulu ungasho futhi nakuloya wasemanzini ukuthi isanusi sani sasemanzini okusho ukuthi lo muntu uphiwe okwamanzi okusho ukuthi lo muntu uphiwe okwezulu okwengamele yonke into unenzuza yasemanzini uphiwe amandla ani amanzi uphiwe amandla ani ezulu okusho ukuthi lo muntu wengamele konke isanusi sezulu isangoma sezulu okusho ukuthi ihlahla utshani nazo zonke lezi zinto kuheleza komoya phezulu kwezintaba kuhamba namandla kuphi asezulwini umoya wezulu umoya wamanzi ingakho laba bantu abaphiwe inzuzo abaphiwe umoya wenzuza bephiwe okwasemanzini nokwezulu ingakho babona abantu abaningi benesifiso sokuba nomoya wani wasemanzini kodwa lo moya wasemanzini unezigaba zawo zonke ukuzufinyelele enzuzweni angithi yazi kufana nowasezulwini igaba eziyishumi uzihamba emanzini igaba eziyisikhombisa uzihamba uziyofinyelela kuphi kwinzuzo okukutshela ngokusobala ukuthi kungenzeka ukuthi unenzuza kodwa kuzukuzuza wena kuyozuza isizukulwane sakho angithi yazi uma ngithi ke mina umuntu onenzuza akahambi ethi unenzuza inzuza iphila kuye uzuzisa abanye ngoba lenzuza ibani ekuye lo muntu lo uyayiphila lenzuza akakuhleki ukuba nayo uyayiphila ubona ngokuthi kuzusobani abasiceleni mina ngazi mhlawumbe ngichaza ngenye indlela bese sibuya kweyasentabeni noma kweyomhlabathi ngoba intaba ikhalwe imihlabathi namadwala isisekelo samadwala nomhlabathi leyo nto inzuzo lesisekelo ukuthi sikwazi ukuphila kulomhlabathi sisekelwe udaka nomlilo namatshe ngaphansi kwani komhlabathi yinomsoco nalezimbi waphansi ezisekele ini umhlaba iyona nzuzo yaphi yasentabeni bese abantu
ethi mina nginenzuza ahamba ayolanda izithwalo alande zonke lezi zinto lezi ukuthi kuzuze bani akanayo inzuza lo muntu once wazuza wena sakubona uphakama uyale awunayo inzuza khona into owenze ngayo ukuthi wenzeni uphakame angazi noma ngichaza kahle lemfowethu ngifuna ukuthi siyiqonde lento umuntu onenzuza umuntu unenzuza njengoba nayo akayazi ukuthi unayo ubona ngokuzuza kwabantu ukuthi unani unenzuza inzuza umuntu ilento ephila kuwe ekwazi ukukhanda umhlaba ilento ephila kuwe ezuzisa abanye abantu ubabona abantu bethi mina ngasizwa yiloya muntu nganethe ngakhuluma naye ngathola umsebenzi nganethe ngakhuluma naye kwangena imali zami ekade zavaleka unesandla senzuzo unenzuza uthinta izinto zenzeni ziqaqeke uzuzisa abanye abantu uphilisa abanye abantu ukuthi mabaphile mabazuze lokho bekade kufasekile unenzuza ke lo muntu lo akacebile ukuthi owakho umcebo angazi ngizothi kuphi uhlele ezulwini noma uhlele ejuleni kwamanzi owakho umcebo mhlawumbe uyowuthola esekwela amathonga angazi noma uyowutholani ngoba ngaze ngiphile kwela mathonga kodwa yena uzuzisa abantu mhlawumbe uyozuza ezakhe ingane okutshengisa ukuthi azinayo inzuza awu inzuza iphumeli kodwa yelaphi ingaboni ukuthi yelaphile izuzisa ingaboni ukuthi izuzisile inzuza iphila kumuntu uyayiphiwa abantu benzuza ke abahambe bethu banenzuza ngoba bayazi kwalento ephila kuba ukuthi ungabuza sishaba uhambile manje mkhulu imibuzo benginawo kahle usugijimile phela sedlulile umbuzo oqala benginawo ngifuna ukuqonda ukuthi ngabe lo moya wenzuzo uhlukana kangaki usuhambile waqhaza okwesi2 bengifuna ukwazi ukuthi umuntu onganawo umoya ngabe uyaba nayo inzunza yebo ukuthi abantu abamawele baba nayo inzunza angazi ukuthi hamba kanjani bengifuna ukuqonda kahle ukuthi umuntu onganawo umoya uyaba nenzunza na umuntu kuyikuthi kunento ongayiqondi ukuthi uyazuza lento uyayiphiwa man uyayiphiwa man okay ke akwasithi lo muntu akanasi isipho sokwelapha abantu akanasi isipho sokwelapha abantu uzothi uma inzuza ikuye azuzisa abanye abantu uyalima amasimu ufika abantu bazosebenza bayadla bathola ukudla kodwa yena akaboni ukuthi wenzani uwenza abantu ukuthi bahlale benjani bedlile bonke abantu bazothenga kubani kuye bonke abantu bazonjani bazosebenza ngaphansi kwakhe noma bazosebenza kuye bathole ini ufuyile lo muntu usengamasa abantu abanambe bayafika bezosenga la ekhaya bahambe nezigubhu zani zamasi lo muntu uneyinkomo ngoba neyinkomo nje lento yakhe akayazi naye wayithatha iyehlile kuye uyinzuza uyinzuzo baxabula nje emkhomeni wonke umuntu uyayixebulela akupheli baxabula emkhomeni ngoba ngisho nje ukuthi bayasika emkhomeni kuyasana kuyahluma hayi kuzolela unalomoya omnene ngalendlela ongeke uzuyiqonde ukuthi akalwisana nabantu ukuthi nina niyaxebula nje lapha kimi kanti mina nithi ngithathaphi ngoba lento uyiphiwe umhlaba eyedwa lo muntu lo umhlaba yedwa akaphiweke isipho sokuthi ngamthinta waqaqeka imali ngamthinta wathola umsebenzi ngamthinta wagana ngamthinta wenzani lento uyayiphiwa ayihambi ngani ayihambi ngokuthi wena ungasebukhosini wenza kanjani kwenzakalani yebo likhona leli igazi lokuthi ngizalwa yiloya muntu ngizalwa yiloya muntu izinto futhi ngabe ziyazenzakalela kuwe bese befika abelaphi bethu bethi
wena wawuzalwa inyanga asambe siyovusa isikhwama sikababa nazo-ke okay nazo-ke ilapho nje ilapho bafuthu. Yazi into engizoyicela ngoba sinesimo noma sinenkinga ukuthi baningi abantu abafuna usizo njengoba abantu bedinga usizo baye babheke lana ku social media njalo njalo ukuthi balalele ukuthi abelaphi bendabuko bathini mhlawumbe umuntu ulalelela ukuthi azokwazi ukuthi ezwe ngesimo esim-affectayo ukuthi mhlawumbe lo umlaphi wendabuko ukhuluma ngathi lento ayikhulumayo into ngathi ihambisana nomoya wami mhlawumbe angangisiza kodwa leyo nto leyo ufika kuyo i-conclusion nayo emva kokuthi elalele ukuthi abantu bathini so umuntu kuyenza ukuthi umuntu alalele umuntu ezwe ukuthi cha lento ekhulunywa ulo muntu lo iyahambisana niza kweliphi namkhulu ngifuna siyihlaziye lento ngoba yabona njengoba uqeda ukucacisa uyenze yazwakala lula kodwa ngoba abantu basey'inkingeni ngizocela ukuthi sizifake ezicathulweni zabantu ngamanye amazwi sibuze imibuzo umbuzo ongabuzwa umuntu nje ongazi lutho ngoba efuna ukwazi ngiyaphi ngalento engishoyo njengoba uyicacisa ngaleyo ndlela leyo kunabantu abagulayo abahlushwa imimoya kudala ezama usizo angalitholi kodwa atshela ukuthi cha wena unalo moya wenzuza kube kuthiwa cha lo moya wenzuza banqabile abantu abakwazi ukusiza ngomoya othizeni no lo moya lo abanikazi bawo bahlala emanzini cha lo moya nokunezilo zakhona hayi kunomoya wenkanyamba ukusiza hayi inzuza inkosazana cha inzuza moya thizeni wasemanzini okumele uyongena lapha emanzini yokusiza ngoba lento yabona oyenzayo manje akusiyo no lo moya kumele emanzini yolanda ubuye na yabo into ezinjalo bengicela wena mkhulu ukuthi and atshela umuntu ukuthi cha uyabona mangawulungisa lo moya ngalendlela sokuye emanzini ekubani uzovela ucebe ngoba vele umoya wengcebo ngoba njengoba bengibuzile kuqala ngento uyinzuza nomcebo kunendlela engizobuza ngayo lo mbuzo but bengicela okwamanje sizifake ecathulweni zabantu ngoba abantu baxakekile umuntu ugijima ezama ukulungisa mkhulu lezi zinto lezi azilungu utshelwa ukuthi hayi unalo moya ngesikhathi kuze kuthiwa abantu abakwazi ukulungisa kumele aye ngaphandle njalo njalo so mkhulu kulesimo sokuthi kuthiwe cha ezibeni kunezilo ezinje kunezinkanyamba kunabalozi kuneinkosazana kunani ekuthiwe hayi babanikazi bamanzi ngoba kuthiwe cha yenzuza yiyumnikazi wamanzi kumele uhlangane naye ukwenzela ukuthi uzophila kulesimo okubuso ngiyayizwa lencazelo oyibekile uyithathile wayenza yalula noma wayisimplify kodwa ake uzifake esicathulweni salomuntu lo ogulayo uhambile wayothwasa wangathi ngothi hayi unalenzuza wahamba hayi komunye umuntu ukuthi ulungise inzuza wamosha kakhulu kanti uyathwalisa njalo njalo kodwa ukuthi cha moyo emuntwini othile ngoba naye uzalwe enayo umuntu ongakusiza naye umuntu ozalwe enayo lento le ngicela sigcizelele kuyo lento yenzuzo ngesimo somoya ogulisa abantu kuye kusho ukuthi cha mawuhlushwa isisu mawuhlushwa ikhanda elingapheli mawuhlushwa isibeletho wena muntu omama namakhanda nani ungayi uyothwasa wenzeni kodwa lesimo sibe singali utho ukuthi umunye umuntu vele wenze kanjalo uhambile wayothwasa wenzani ngoba kuthiwa ukulungisa inzuza nomndawo kodwa akalungi lutho kuze kuthi cha kumele uthole umuntu onawo lo moya lo azokwazi ukukusiza and make ngakusiza hayi uzoceba ube into enkulu ngiyacabanga ukuthi ngibuza nje ngoba yiyo lento yenza abantu wonke umuntu afuna ukuclaima lo moya ngoba kuthiwa mawuphethe umoya powerful udlula yonke imoya noma umona lo moya uzoceba ukudlula wonke umuntu. Ngingaqala nje mina ngibonge mngani wami ukuthi ufake lo mbuzo lo mbuzo wakho ujulile. Ujulile ngoba uyakwazi futhi ukuthi uhlahlele umuntu ozibuza imibuzo ngani ngendaba yalenzuza le. Nomuntu ohlushwa ingulo
eguliswa umoya abathi unenzuza. Kuphinde futhi kube umuntu nje ozibonela yena izinto zenzeka nje bese kuthiwa hey lo muntu unenzuza noma uyinzuza. Okay ke uyabona nje ubaba uCredo uma thina simlalele emoyeni unomoya wenzuza lo yababa kodwa akazuzanga lutho bazuza phezulu kwakhe. Iphuzu elibalekile umqalo wendlela wayenomoya wenzuza lo yababa bazuza baningi phezulu kwakhe. Kodwa awukaze uzwe ubaba uCredo ethi nginenzuza mina enumoya wenzuza ngiyawulungisa. Bazuza bonke abantu kuphi phezulu kwakhe. Baningi abazuza kulo yababa. Ngisho abelungu imbala bazuza kulo yababa. Abelapha abaningi bazuzile kulo yababa. Ngoba wayeyinzuza lo yababa. Wayephakela isizwe. Elapha isizwe. Ezuzisa isizwe. Bona abantu abaningi bayisebenzisa inzuzo yakhe bayibona behlakaniphile phezulu kwakhe yena uphila enhlambulukweni uphila ekuzuzeni. Wazuza ukuphila ngokukhipha amandla azuzise bonke abantu. Waphila isikhathi eside lo. Ephila isikhathi eside nje ngeke uzusho ukuthi abantu abaningi bacebile ngaye. Kodwa umoya wakhe wadecide ukuthi wenze njani ukhiphe lenzuzo yasemhlabeni ukuze yena agcineke njani ephila. Leyo nto leyo kumele uyiqala uyibone. Bese sibuya siza kulento lena yokuthi mawunomoya wamanzi unomoya wenzuzo. Iziveza ngezinyoka zamanzi, iziveza ngani ngeinkosazana, ngani. Awuyibuze wena ukuthi ikhonani into ewumcebo engayiveza ngesilwane. Zibuze leyo nto leyo. Kunezimpi zomoya mhlawumbe ngizokhuluma into ejulile. Kunezimpi zomoya ezadala ukuthi abantu babaleke abanye abantu bangene emifuleni. Babe ngabaleki ngoba bebalekiswa ubumnandi nokuthanda ukuyohlala kuphi emfuleni. Kodwa babe balekiswa zinkinga ezabe mbatha phezulu komhlaba. Noma izimpi ezabe mbatha phezulu komhlaba bangena phansi komhlabathi. Labo bantu labo ingakho kuthiwe kunabantu ababethwa semanzini ababe nani ababe nenzuza. Akunabantu ababethwa semanzini ababe nenzuza. Kunabantu ababalekele emanzini bayokhanda inzuzo yasemanzini. Mabebaleka laba bantu ibona laba bantu abavuka njengamajaji. Bavuke njengamajaji ngalabo abantu abagqoka ingubo ezimnyama. Bavuke njengabo. Bavuke bethi anuqondi lo mcebo eninawo ukuthi ukhandwe obani. Yithi wathinta lokhu siyakubulala. Ngoba anuqondi lo mcebo eniumbayo mihla namalanga. Ubona abantu kuthiwa bagqitshwe imayini. Bagqitshwe imayini. Bamisuse leyo yamoya naleyo mcebo nalomsoco walaba abantu abahamba abadecide ukuyonimela phansi komhlaba benzela ukuthi nina nikwazi ukwenzani ukuphila babe zinzuza ingakho nina la emhlabeni nenzani nizuza. Sibuyeke nazi yanakilwane lesi silwane singabantu bakini abahlela noma abadecide abancamela ukuyongena phansi komhlabathi ukuze wena wenze njani usale wenzani uphila. Ingakho ngithi uCredo uyihlalele lapha hleli khona ulindele ukuthi ngelinye ilanga uyopha kuzizukulwane zakhe amandla akhe. Uyihlalele kuphi? Yilabo abantu abakhetha ukuncama ukuphila ukunokuthi wena ufe. Abantu abanenzuza ke la.
hayi lezi inzuzo okukhulunywa ngazo manje. Sibuye lapha nansi yani inkanyamba nansi yani inkosazana. Ingani lo muntu ebe inkosazana? Inkosazana izalwa umoya womntwana odlule engakazi nix, engakadibani nocansi, engakadibani nezinto zokungcola emhlabeni, waphuphuma uyokhandani, bayokhanda intombufishi. Kuphi lapha yana kuphi? Emanzini. Ngoba laba abantu bawufishi bawumuntu. Ukuze akwazi ukuphila phi? Emanzini. Akekho umuntu ongahamba yohlala emanzini eyimi nje. Ukhosi ukuthi ngife noma ufe nomzimba uyokhanda umoya othile kuphi? Phansi kwamanzi noma kuphi? Emanzini. Okay ke nansi yana ke leyangane iyaphuphuma. Iyaphuphuma kodwa akusiyo noma yiphi ingane enjani ezophuphuma. Laba abantu bazalwa bebabili kuthiwa wena unewele likamoya. Yizona inkosazana lelo. Mali ke laba intombazane nje. Ungumfana wena. Mali ke laba umfana nje uyintombazane wena. Mali ke laba umfana nje ungumfana. Libe intombazane uyintombazane wena. Kuthiwe kunomuntu wakwenu owalala naye wa decide ukuhamba yena yokumela kwelamathonga ukuze usale wena wenzani? Uphila kahle. Yizona inkosazana, izona inkosi zamanzi lezo. Bese kuba amakhehla amadala aziveza ngeinkanyamba, aziveza ngeinyoka inhlwathi ezinkulu zakuphi? Zasemanzini. Ajabulela ukuthi umuntu ngibona inhlwathi mina, ngithema ngilala ebusuku ngabona inhlwathi yamanzi, kushuthi nginomoya womndawo, kushuthi nginomoya wabalozi, kushuthi nginomoya wenzuza. Yebo, umoya wenzuza yileli yakhehla ligezeke ukuze likwazi ukukuzuzisa. Nansi yani inkanyamba, uyazi ukuthi inhlwathi inamandla. Inkanyamba inamandla nolaka. Inhlwathi inamandla nani? Nolaka. Inkanyamba inamandla nani? Nolaka. Inkosazana inamandla nani? Nolaka. Uma lezi zinto iqala lento iphakamele emoyeni usuka izindlu. Ngoba laba bantu bayo noma lo muntu wayo usithekile ayimboni efuna ukuzomnikani inzuzo. Bese iveza ngale yankanyamba iphakamela phezulu. Mayifika lapha phezulu yenza umonakalo. Ngoba inamandla nani? Nolaka lolento yalo. Engakwazi ukufinyelela kubanini. Jabulela ukubona inyoka. Uyayibona le nyoka ihlanze livele leli khehla liyilo. Lingabe lisavela ngesimo senhlwathi yani yasemanzini. Lingabe lisavela ngesimo sani senkanyamba yezulu. Lingabe lisavela ngesimo sani lentomfishi nenkosi yamanzi ewufishi, indoda ewufishi. Akumele phela laba abantu bayiveze beyini? Bengofishi noma bezilwane. Ngoba phela once bayiveza bezilwane okutshela ukuthi ayikazi ukufinyelela lento yakho kuwe. Ngenxa yokuthi laba abantu bayibambile, bafuna ukuyiveza ngani? Ngalesa simo ukuze uzokhona wena ukubuyisa umqondo ukuthi kunaloya umuntu wakwethu owalala lapho kufanele ukuthi ngimgeze ukuze adedeleni inzuzo phela. Ngizokwazi ukuzuza. Uzodlula egabeni ukuze ufike phi? Kuleyana. Mawuqala umgeze umgcinela izinto umenzela yonke into bese uyamembula. Membule phela ngoba wadlula esesibelethweni. Uwembulani na? Uyamzalisa. Uzalwa uyamzala noma uyazalwa, uzalwa kabusha ukuze kubuye leyanto ayihambele. Kanti kwembulwani uma kuthiwa kwembulwa iwele elaphuphuma, iwele lakho lahamba la umela uzalwe wembethe. Kukhulunywa ngani? Ngoba kukhulunywa ngesipho osithole usesibelethweni kuphi? Ekusitheleni, ekujuleni kwani kwenkaba kaMama. Bese sipho bese bafuna ukusenzani? Basihlambulule ukuthi wazalwa wembuzekile usebumnyameni. Siqaqale yanto ukuze uvele ukuthi uphethwe yini wena. Uvele ukuthi wawunikweni wena. Uvele ukuthi lento izovela kuwe. Ayizuvela, angeke ayiqonde omunye umuntu. Angeke ayiqonde, izoqonda ubani? Uwe, ngoba wena mnikazi kabantu. Why? Ani ngabuza bafowethu ngeke.
Mkhulu. Njengoba uthinta le ndaba amaphupho man. Uthi asithi uphupha umkhulu wakho. Yebo. Njengesilwane. Yebo. Asithi yaqhubeka le ndaba amaphupho uqala ukuphupha abelungu. Yebo. Thina sabelungu ukuthi yilwane phela. Yebo. Uma umuntu uzothi maphupha abelungu hayi uzoqeba wena. Ngabe lento ihambelana nenzunza na noma senza njani sisithini lento. Ukuthi phela sitshaba laba bantu mawuthi uyababukisisa. Abantu balahlekile badukile. Badukiswe into eyodwa. Izinto esiyikhanda thina bese sithi ziwumoya. Imkhuba esiyikhandayo bese sithi yini umoya. Uyabona mase sokhuluma ngabelungu sizokhuluma sijule. Sizokhuluma sijule. Uma sembulelwa noma sikhanyiselwa noma sihlala sixoxa siyibhunga le ndaba yabelungu siyathola ukuthi abelungu bayisakhiwo sani somuntu omnyama. Bathe bayisakhiwo somuntu omnyama ukuzuza kwabo bakuveze ngokugwamanda into zomhlaba noma ngokwembula izinto ongakwazi ukuyiphatha ezingaba inzuzo ezohlala esandleni njengemali njengegolide idiamond nazo zonke lezi zinto bayayikhanda lezi zinto ukuthi zenze basebenzisa amatshathila aqhamuka phansi komhlabathi abejulile bawapheke bawapurify bawabumbe bawenze yonke lento abayifunayo ukuze kube inzuzo ehlalaphi esandleni sakho. So manje okusho ukuthi umcebo womhlaba uphethwe obani? Abelungu. Uma abelungu bezovela kuwe abantu bakini labantu ababe hamba bayohlala phi emhlabathini abakhande wona lamatshe ayinzuzo yani yomhlaba. Abantu bakini labantu ingakho ugold uzowubona nje ugold umbala nje ugold uzowubona engathi uyelo awutsho noma uyelo noma unjani isikhumba somlungu sinjani. Umlungu wazi ukuthi makwavela umlungu uyacwebezela njengemali ini njenge diamond black diamond ini kodwa baqonda ukuthi i-black diamond ikhandwa amanzi. I-black diamond ikhandwa amanzi ngoba uyibona nje amanzi ngeke uwashe umbala wawo. Mawuzale uyabona ngathi amnyama ngathi green mawusondela lokhu sondela uyafika ngathi blue ngathi njani uglitha lelitshe lapha lolu ketshezi liyaglitha lapha nalokhu liyakhazimula njengeinkanyezi. Abelungu ke yebo unawo umoya wenzuza. Unawo umoya wenzuzo ngoba ubona abelungu. Yebo ubona abelungu. Kodwa abelungu bayinzuzo yabuphi yasemhlabeni ngoba bakhiwe basebe beqhamuka nomqondo wokuyithatha lezi zinto bazenze njani bayiphathe ngesandla. Ini inzuzo. Ingakho uzobona kunezimpi nazo zonke izinto lezi zenzekayo ngoba inzuza iwumoya ohamba nokufa nosomandla nomhlakani nomcebo ngoba zizine nje lezi zinto lezi. Sibuyeke sizongena kumakhosi mhlambe benisazongibuza ngawo lamakhosi la. Amakhosi ngokwehluka kwawo sinomshweshwe sinoshaka sinodinga sina wonke amakhosi ngokuhluka kwawo angwazi ka wangapha go Eastern Cape ukushona lena kuzo kuyoshona kososhanga nobani sinabantu sinomandela sinobani sinabantu abalokuzanayo bese umuntu ephupha abantu abadumileyo abantu abacebileyo abantu abanjani kunekhehla la kubo noma kunalomuntu wakubo ophethe lomcebo ophethe lenzuzo ofuna ukutshengisa ngoba laba bantu uzokhona ukusheshe uba recognize bese vela ngaloya muntu mayiqeda ukuvela ngaloya muntu hayi ukuthi wena jabulela lokho ukuthi mina ngiphupha abantu abadumileyo Obama ihluphe ngalento ukuthi iyini kungani ngizophupha lo muntu engisiyo wakithi. Yebo yikho ehlala kini live sengaloya muntu ukuze ukwazi usheshe wenzeni umrecognize umphathi lowo umphathi walomcebo ophila abantu kuwe ungumphathi owakini loya muntu kodwa manje uyiveza ngobani ngalabo abantu laba ngoba kunabantu okwachitheka igazi ngabo belwela ini lenzuzo esiphila ngayo manje bakhetha ukuyohlala lapha nabakhande lenzuzo
ukuze sikwazi ukwenzani ukuphila. Ingakho ubona abelungu bekhanda izibhedlela ngoba banciphisa lesi simo sabantu ukuze bayabona ukuthi lo mcebo lona abathathe bawuveza uyambiwa manje. Wonke umuntu ufuna ukwenzani uyawumba kuyambiwa kuyasefa kwenziwa yonke into kunozamazama kunabelungu abaqhamuka phesheya ko-Germany kuphi bayahamba bagijimisa lento lena babona ukuthi izoshabalala lento ngcono ukuthi siveze isifo esizobulala abantu ukuze kubuyele lo yamhlabathi nalaya amatshe nalo yamcebo nalezi zinto kanti abaqonda ukuthi laba bantu benzuza bakhetha ukuyobamela ngaphansi komhlaba beyosekela umhlaba beyocebisa umhlaba ukuze abantu abaphila enyameni benzani isizukulwane esisha sikwazi ukwenza ukuphila. Ilapho nje uzobona belungu ubone yonke into ubone yonke lento ubone yonke lento ubone yonke lento. Okay, iyo le ijulile le ndaba. Ngiyacabanga masikhuluma ngalesihloko samakhosi kule topic ebese sakhuluma ngayo yamajazi sayeka sathi sophinde sibuye. Yeah. Sikhavile kakhulu abalozi ngoba sathi amajazi ukuze ufike ejazini lemnyama ufika. Yebo. Ngiyacabanga icacisile le. Yebo. Angithi uma uthi uyayibuka phela Dlomo vele laba bantu baphile ebumnyameni. Baphila lapho ongazikona uyabazi wena ukuthi baphila. Mana ngabantu abadala nje bakini uyabazi wena baphila. Baphila ebumnyameni ingakho bezofika ngobusuku nje. Ngoba bafuna ngalesikhathi kuba njani? Kuba mnyama makuba mnyama nje bayaqhamuka ngani ngomthongo. Baqhama ngomthongo manje bakutshela ukuthi wena hamba endaweni ukuthi uzofika ucosha u50 cent lapha. Wena hamba endaweni ukuthi ufike uthatha ukuthi lapha. Wena hamba endaweni ukuthi ufike kumazibuko umtshela ukuthi akakugeza enze ukuthi ukuze ngikwazi mina ukwenza ukuvela kuwe. Ngikukhanyisela ukuthi ugula nje uhlushwa u1 2 3 ufuze ngabe wawulungisa wena. Inzuza iwumlando kwempande zakho womsukwa wakho inzuza. Okay. And uma usufikile enzuzeni uzobona ngokuthi ufike kumqali wesibongo sakini. Iyana nzuzo ke le yona angithi uyangizwa mangithi mina bedlula bahamba bawusimela kulamathongo ukuze kwazi ukuthi isizukulwane esisha senze njani bavuke kabusha. Kodwa inzuzo ngeke izibe kubaba ibe kumkhulu ibe kukhokho umqalwane walesi sibongo sala ekhaya. Iyona nzuzo ke le. Iyona nzuza ke le. Ubukhosi bokuqala isibongo saleli ekhaya. Okay. Yeah. Mkhulu uthinte into ebengifuna ukuthi sikhulume ngayo mhlambe esiqendini esizayo. Manje njengoba besikhulume ngeseries ya ijazi elimnyama. Yeah. Ngiyacabanga sifikile egcineni kwayo ngoba sashilo ukuthi ngafika ku part 5 or part 6. Yeah. So sikhulume isihloko esikhulile sikhulume abalozi namakhosi. Yeah. Sesikhulume inzuzo namakhosi. Yeah. Kusho ukuthi uyabona mangala umuntu mangabe ulalelisisa kahle ekhaya uzozwa ukuthi ziyalandelana le ihloko. Yeah. So into engizocela siyenze mkhulu into abalozi inzuza neimpande zakhona. Yeah. Ngizokutshela ukuthi why ngisho mkhulu. Ngizocela naye ngoba izoba neziqephu zayo le ndaba yeimpande. Ngoba why ngisho kanjalo mkhulu. Thina abantu esebesizwela ekhaya subonile umehluko ohamba neimpande zezimo zamanzi. Yebo zimo zomoya nje izimo zomoya zamanzi. Ingakho mhlawumbe umuntu manganginotice umhlanga lo kunento ethi amakhosi omhlanga kunokuthi isiziba sihlabe umhlanga kunemifule nemihlanga eke kusho ukuthi le mimoya le isemhlangeni noma emanzini. Yebo. Lokho ihamba phezulu kwamacembe. Yebo. Ihamba ezimpandeni ezithulekwane komhlabathi. So ngizama ukuthini ke mkhulu ngizocela sigoqe kodwa manje kulo part 5 ngiyacabanga ngo part 5 ngoba besenza ama episode ay3 ifikile into yamajazi amnyama bazosho kuma comment Yeah. but sizothi manje ule kuyimpande
sizozenza nazo zibe ne-series yazo. Yeah. Ngoba kuye kuthiwe cha angeke wayithola impande yabalusi. Yenzuza yabalusi. Angeke uyithole impande umoya nje lo. Thina ke mkhulu sithi cha zikhona impande zale mimoya. Sikhuluma ke from experience. Noma ukuthi abanye bethu besizwe uwo sazibona impande ezihlanganisa isimo samanzi. So ngizocela mkhulu ukuthi ekuyigoqeni kwethu next episode esizoyenza impande zakhona zikhona na mhlawumbe abanye abantu ngoba bacanga ukuthi ayikho lento leyo singaze senze nomzekelo ukuthi nayi enye yaso asithwasisi kodwa mkhulu asisho ukuthi gebengana abantu nibagebenge ngale mpande ngoba nenzela ukuthi nithi nizwe ngumkhulu Mazibuko nohlomo lapha bathi nayi impande bayiphethe kodwa lapho mkhulu masizokhuluma ngale impande sizophoqeka ukuthi sithinte lento yesikhwama sikhona na isikhwama samanzi mana ke uyazi ukuthi masoyithinta iziyofika impandeni nesikhwama kuzoba khona isikhwama somoya. Yeah, izothinta lapho ngoba phela isikhwama somoya sisipho ongasazi ukuthi siqhamuke kanjani. Hey madoda sizothula kakhulu sizoyithinta lezinto sizobuya kuleyo nto mkhulu kodwa indaba ngoba awukwazi ngiyacabanga mkhulu uzongicorrect amangirong awukwazi ukukhuluma ngempande ungakhulumi ngesikhwama. Yebo phela kunjalo lonto ibuya kulento ishoyo yamakhehla ayahamba ayomela izizwe ngaphansi seyabuya manje anika abantu impande ngoba uma unikiwe impande uzibone hayi impande ezithengwa eFaraday oziboniswe wena usungaya kweyithenga khona eFaraday lapho kodwa uyibonisiwe watshena ukuthi ezani zizomsiza kanjani lo muntu ohlushwa yilomoya. Okay mkhulu vukani ngiyacela sizoyibamba lapho sizobuya entweni eimpande zamanzi nesikhwama ngoba kusamele ubuye kuyikhwama zemilanjwana nalamanye ama-topic uzobuya uzihlanganise zonke lezi zinto lezi. Yebo manje mase sijula nje kancane bese siyavala. Yayibhekini sinamakhosi ngiyaxolisa mkhulu esingayangeni ngoba sithe inzuza namakhosi. Yebo ngizocela uyithi mkhulu bese sikwazi ukuthi next time ngobuye sinamakhosi. Hey madoda kunamakhosi omhlanga hayi uyabona nje uma uyithatha uyibeka sinamakhosi kunamakhosi omoya kunamakhosi enyama mawuthi uyabuka nje lapho kunalesi simo lapha kulwa amaZulu nani namangisi babethi mabebulawa ngeibhamu bethi uyadela wena usukuphi usulapho bathi uyadela wena usukuphi osulapho siyokwazi ukusimela leli igama elithi uyadela wena osulapho litshena ngokusobala ukuthi vuka kabusha phela ukwazi ukusinika amandla thina esisasele kuphi kwelenyama sikwazi ukuthi sinqobe babe uyabona nje abantu uyabezwa amaZulu uyadela wena usulapho uyadela wena akazi ukuthi lenkulumo yayisho ukuthini mayithi uyadela wena osukuphi osulapho usukuzuzile wena obukade unjani ukuphilela siyacela ukuthi usimele njengenzuzo ukuthi sikwazi nathi ukuthi sinqobe siphinde sikwazi ukuzuza phela nawe ngoba wena uyinzuzo singakwazi ukuzuza ngayo thina angilwe izwe le nto le uyadela wena usulapho sinamakhosi akithi kwaZulu sinamakhosi omshweshwe nani ngokuhluka kwawo ikutshenani avela kanjani lamakhosi avela ngesimo sokuthi ubukhosi namandla abantu awalingani njengoba bengalingani nje ngamandla nobuhlakani babo bunjani abulingani ubuhlakani babo ngoba lezi zimpi kwakuyizimpi zizodwa kuyimpi yonke lempi eyamangise yani yimpi eyodwa kodwa manje into eyinkinga kwehluka indlela eziliwa ngayo nezilwelwayo ukuthi yini lenelwelwayo angithi uyabona umshweshwe kuthiwa ebashanga esagila abaginqila amatshe angithi uyazi uShaka wayelona imikhonto benza imikhonto bemnika imikhonto ebulala abantu ngani
ngemikhonto omunye nomunye ngokwahluka wayenendlela yakhe yokwenza yokulwa lezi zimpi ingakho uShaka mayehlulwa isimo sikamshweshwe bese miyeka lapho ukuthi naye uphethe lapho ingakho lamakhosi ezokwenzani ezohlukana ngoba lesi simo sokuphila asifani namanje sinikwe wona awafani ngeke zifane ngoba hayi ukuthi wayebabulala bonke uShaka bakhona ababehlula wababeka induna wababeka baba amakhosi kuleyo ndawo ukuthi wena ngcono nguxoxe la ngoba wena ngathi unenye indlela uphiwe ngenye indlela engingakhoni mina ukuthi ngifinyelele kuyo angiduyangisa so manje ingakho ubona kunamakhosi kanjani amaningi kunamakhosi entaba kunamakhosi amanzi kunamakhosi ezulu kodwa wezulu engamele konke ngoba hamba nobunono siyochaza lento siyochaza siyochaza siyabonga kakhulu sizocela ke abantu yingakho sithi abantu mabalike bashare basubscribe ngoba mabe ishare lento le channel noma lihloko zethu zireach abantu abaningi ukwenzela ukuthi abantu mhlamba bakulenkinga yale mimoya bakwazi ukusizakala sicela ke nenze njalo ni share subscribe ni like mkhulu niyazi ukuthi usuyatholakala eKapa eThekwini watholakala endaweni entsha eGoli usatholakala endaweni eyodwa ngicela ubatshela abantu la utholakala khona nini kanjani njalo mkhulu ukuthi sizoyigoqa sizokwazi ukuthi sibuye ngesikhathi esizayo siyabonga abantwana bomoya siyabonga abantwana besolomoya sibonge kubo bonke abantu sibonge kubo bonke ababukele iSolomoya TV ngizobonga nabafowethu nje endlini nabo ngicanga ukuthi simile manje simile kufanele ukuthi sikwazi ukuthi siphumule siyophuza amanzi ngoba lolu daba lolu lujule kakhulu ingakho lemimoya bengibambisile bangibhungisa yona amakhosi nabalozi ingoba uyasinda lo moya awukwazi ukuthi ungawuphatha uwedwa ngibonge nje bafowethu ukungilekelela ekuhambeni lolu hambo bengingeke ngikwazi ukuba ngedwa la ngoba ubantu bengingedwa la ake ngizosindeka khohlwa bengizosindeka kodwa ngithi ke sibonge nje niqhubeke ni subscribe ni like ni share ni comment ngoba ufanele ukuthi sizwe noma sazi ukuthi nina nicabanga kanjani nifuna ukuthi nisizakale kuphi ngoba yilowo nalowo unenkinga yakhe ngiqhubekeke eKapa ngiyatholakala eNew Woodlands eMitchells Plain New Woodlands eKapa eCape Town eThekwini sengitholakala best angisatholakala kwaMasho tholakala best ishintshile address ikwa best ngakwagesi eMini Market eGoli lokungilapho eZolamndeni eSoweto seZolamndeni khona la emgwaqeni eGoli siyabonga ke abantwana bomoya siyabonga ke ithuleni sizonke amen kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele